akusakufanele ukuthi mina ngisungule into ethile ezokuphilisa umuntu yabo, especially ngoba senguprofessor. Fanele ngibone wena ukuthi uyafika la ekhaya uphethwe ikhanda or ushawe i-stroke, kufanele ngikucheck leyo nto ukuthi i-cause yakhona ukuze izikushaye ivele kanjani, nanokuthi beyafika abantu la bayagula, mhlawumbe umuntu sebamshayile usewumdici, ngiyakwazi ukuthi lo muntu lowo ngimcele khulume la ekhaya emsamo ngithi ngicela ningibuyisela nangomuntu eningeke nimlethe la ekhaya ezohambela phambi kwami, asho ukuthi sehambe zonke indawo akasizakali. Kufanele ngiyibheke leyo nto ukuthi isuka kuphi. Ngiyakubusisela amanzi mina nginenduku la ekhaya, ubhoko nanto emsamo, ubhoko la ka 3 second. Ngenxa yokuthi ngihlala ngibhizi la ekhaya hlala kugcwele, kufika umuntu la uneyilwane ushawe i-stroke, kufika umuntu usehamba nge-wheelchair, angilokhu ngithi ngisawumkhothisa, ngena la ekhaya ngikhulume nabantu abadala, nangu sefikile mese beningeke nimlethe la ekhaya ngimphilise, ngiphuma phandle ngithatha le nduku ngiyambeka, useyahamba useyaphila. Hayi inkinga zakho yini mdadewethu, ngoba ziningi izinkinga zakho, okusele nje ukuthi ubona ngazi ukuthi ngikuhlolela ngesicathulo. Le nto isungulwa yimi, ngiyi-creator, akekho umuntu oyenzayo. Ngiyaqala nje emhlabeni ukuthi ubone mina ngikuhlolela ngesicathulo. Manje nginenkinga lapha yakho enkulu, ngikhathazekile ngoba manje kufanele ngabe usunomuzi, manje umuzi awukho. Uyabona ukuthi kunaleli demon elokhu livimbile izinto kuwe, noma umthole umuntu othandana naye seniyaxabana. Kusho ukuthi wena ngathi sonke isikhathi ngoba sekufikwa nje ungazofikephi. Into engingayenza nje ukuthi ngikwenzele amanzi, mhlawumbe uzame ukuthi ufike uwathele njalo uma ugeza, ngikwazi futhi ukuthi ngikubeke le nduku yami, ukwazi ukuthi kuhlakazeke zonke lezi chithe zikhambe ebusweni, ngoba nesinye sakho ngibona sinenkinga unesigaxa la manje. Abelungu bazothi une-60 yabo, ngoba manje ipopolo mina ngiyiphatha ipopolo zami amehlo, ngoba ngudokotela ngiyangena esibhedlela ngifike ngibasiza abantu, nakhona ngisuke ngicelwe yibo odokotela ngoba siyabambisana nabo. Ingakho ngithi mina sengiyibonile inkinga yakhe esicathulweni, angazi noma mhlawumbe ngiqamba amanga ngilento ngutshena ngona. Manje yabona nje khona manje imali uyayithola, ukuthi manje imali inele nje ungayithola ufaka upetrol, khipha 1000 kwi-ATM awusalunganga, ayisekho imali kuwe. Wena usebenza nabanye abantu bonke uyababona baphumelela, kuwena kulokhu kumele nje. Manje ngcono mina ngikusize ngikubeke lolu bhoko, noma ngikunika amanzi ufike nje ugeze, noma ulethele ama-CV yakho. Uma kuthiwa urejistile nasemsebenzini uzorejisteka, uma uthi ufuna umsebenzi ozokunikeza imali eningi ngizokucelela khona la, ayikho enye indawo. Yilokho dadewethu, angazi noma le nto engishoyo mhlawumbe ngibamba amanga ngoba kuyafuneka ukuthi nawe ukhulume. Ngiyayizwa Kuyenzeka lokho? Yebo, kuyenzeka. Lokho kuhamba ebusweni kuyenzeka? Yebo. Isinye yini phendula? Imali yahlala? Angithi uyabona into ngiyibone lapho ngoba isicathulo uhamba ngaso. Yiso nje lesicathulo esingitshena inkinga, ngenxa yokuthi ubungawaphethe amanzi. Manje nami sengijahile, manje amanzi uwatholaphi ngoba ufike sekulate, nami ngijahe kabi ngoba manje nginenkinga kakhulu nje. Ngiyakubona lokho kwasemsamo kudinga abantu abadala. Khona ezinye izinto engeke ngikhulume nawe ngoba uzazi, khona ezinye izinto zokuzaleka kwakho engeke ngikhulume nawe ngoba uzazi. Angifuni ukuqhatha umndeni. Mina ngiyaniqwashisa nina abantu bakithi, kuwo wonke amasiko akithi emhlabeni jikelele, ngithi umsama sunakekele ikhosomba lendoda nekhosomba lomuzi wendoda umsamo. Ungafika kumuntu edumile basiza abantu kugcwala, kodwa makumnyama kulomsamo khohlwa. Engakunika noma yini kodwa emsamo makumnyama khohlwa. Ngicela ukuthi ke sihlale emsamo silungise izinto, ngoba nizothi ozakwethu abasebenzi senihambe nahamba nithi umuntu ukadala la phansi ekhaya ushawe istroke akavuki, senimse kodokotela ngehlulekile. Kanti khona ikhozi ukuthi umuntu omdala ekhaya agule, khona umuntu ehlale ku-wheelchair, khona umuntu ukuthi anqunye umlenze aphinde anqunyelwe nomunye. Kanti kusemsamo la akulunganga khona. Ayida khona umuntu owahamba ekhaya enqunyiwe vele umlenze, nomunye sekuyikhesi leyo. Ingakho ngithi asibuyeleni emasisweni, sihlale emsamo. Ukuhlala kwethi emsamo ngisho ungalima idumbe, ukhuluma noNkulunkulu, ulime ubhatata,
ngisho isihlahla leni othi uyasebenzisa usizophathwa ubani ngoba fanele siphathwe abantu abakuwe abadala bekwazi ukuthi basiphathe isihlahla. Ingakho abanye abantu mabesebenzisa imithi baba nesicwaco, ingakho abanye abantu bethi bona abakholelwe entweni ngenxa yokuthi kumnyama emsamo bashiye obabamkhulu bethu ezinye izinto bengayilungisanga babephikisene noma bengasangenelani. Abanye babelokhu bezokulungisa begcine behambe emhlabeni. Namhlanje siyahlupheka, namhlanje thina bantu asiphumeleli, namhlanje sifundile sinawo wonke amajazi, siphethe ama-diploma, ama-degrees, siphethe ama-masters, siphethe ama-doctorates, siphethe professor njengami ngoba nguprofessor. Ingakho ngithi lokho bengikusungula ningibona ngitshena inkinga zakho ngithi lethi isicathulo sakho ngiyacreate lokho ngoba senguprofessor khona ezinye izinto efanele ngihlanganise zokuthi ngiphile. Ingakho ngicela naNkulunkulu nasemsamo ukuthi kulapheke isifo esesikhona sesiqeda abantu. Ngibonga kakhulu kunina ngiphathisile amandla nanengena kumina. Ngibonga kakhulu koBhombela, ngibonga kakhulu kumdlokombane Bhejane Phuma Esiqiwini okuyona Nkosi yethu ngoba sonke singabakhe nomsamo lo namangiqala ukukhuluma ngiyamemeza ngicele kuwe ukuthi akangicele lo babamkhulu naye angicengele ukuthi umsebenzi engiphathiswe wona unzima kakhulu. Umsamo wenziwa noma ubani futhi awuchanceki umsamo. Abantu abaningi bayicuphile imsamo, abantu abaningi baphendula amadlozi. Uzothinta umsamo ukwazi isibhobo soyashona. Ingakho ngithi akufuneki lento uyichance ngoba fanele uqale uyicheck before uzoqala kuwona umsamo. Siyezwa kwamanye emakhaya kuthiwa ade kunomsebenzi ngase kusasa ekuseni umuntu seshonile. Uthinta into evele isicushiwe. Ingakho mina mangisilungisa umsamo asuclean umsamo usilahle idlozi elibi sucuphe sisho ukuthi la ekhaya ubani one-right yokuthinta lo msamo kuze omunye umuntu mayethi uyawuphendula umshaye umsamo umuntu eyilimalele yena eshawe yini abakuwe. Ingakho ngathi mawuzolungisa isidalwa ungasiqala uzosiphetha usivale because mawuzofika ulungisa umsamo bageze bazobona abantu abangama-enemy negangi ngisho abasegcikeni tha umsamo walo muntu usuhamba kahle into zakhe ihambe kahle sebeyakuthwebula isidalwa sebeyakuvala wena ngenxa yokuthi awuzange waqala walahla idlozi elibi wenza iprocess yakhona until uzucupha umsamo ubiyele. Ingakho ngithi mina ngiyanicela ingane zakwethu ukuthi khohlwane nje ukuthi kukhona okuyokwenzeka kuphinde kuphumelele kulunge ngaphandle ukuthi sikhumbule laba balesiletha la emhlabeni akuyibona baba ngoNkulunkulu bokhokho bethu nokhokho bethu. Ingakho ngicela ngishengilozini zonke nezithunywa nabasemanzini nabasolwandle nenyanda zezulu ngiyacela kuzo ngikhuleke kuzo ngihambe entabeni ngikhuleke emfuleni nginikele ngenxa yani ngiyabelievela ukuthi nakhona abantu bakhona abanamandla abangakwazi ukuthi basisize ngoba angisizakali mina ngedwa sizakala sonke. Mina ngingowenu ngidalelwe nina ngisho isikhathi sokubona umama wami nabazali nefamily anginaso ngoba angilali emini nasebusuku. Ingakho namanje ngithi asikwazi ukuthi sihloniphe emsamo ekhaya la ekhaya mangikhipha imali ngisho 10 cent ngiyabatshena noma ngingena imoto la ekhaya ngithi naye imoto enisenilethile. Makufika la ekhaya abantu abangalungile ngizwa ngabo ngiyakhuluma la ekhaya ngithi nampa abantu phela bese bengivukele nithule ndini kahle uprofessor uTresakand udokotela utholakala eMeva Mhlophe. Maye ngakho eMeva Mhlophe usukele ekhaya inhlwathi kaHlabisa angisebenzeli khona le ekhaya sebenza la mangingekho la nginokuthi ngihambe ngoba ngithanda ukukhuza ngisongilena kumuntu omdala endlukula ngoba mina enamanga wangithola ekhaya kodwa mina sengiyaxwayisa manje ukuthi abayeke njalo abantu ukuthi lokhu bezenza uTresakand beqola abantu imali njengolento eyenzeke eThekwini umuntu aqole u300,000 bheka manje usenkingeni uboshiwe ucishe wabulawa umphakathi. Ingakho ngithi mina abantu umsamo wami okhona la angikwazi ukuthi ungalizungulisa mina ubuso uyaphumelela. Umsamo wami uyahluphekisana ugcina ungabi nalutho. Umsamo wala ekhaya uyakushaya mina angiphi ukukhuluma ngasonke isikhathi ngiyahleka ngiyahlonipha abantu abadala ngiyabamukela kodwa isikhathi esiningi ngokubheka umuntu obhekene nami ngempi ubone ukuthi kuzomhambela kahle naye ngoba kukhona into engiyisebenzisile. Umsamo wenza yonke into la ekhaya ngicela imoto engenile ifika la ekhaya ngicela indlu ngicela ukwakha kuvele nje kushesha. Namhlanje ngicela uguqa ngithi ngifuna ukushintsha labo guqa ngithi abangilethele umuntu ozokwakha labo guqa ohlanzekile ongeza kulokhu yakha enenhliziyo egobile ngoba into yabantu abadala kuyona yami. Ngiyakhuluma futhi la ekhaya ngiyacela
ngisho ngabe kuthiwa ungathela phansi noma ungathe uzoze uchithe umuthi ngoba mina uma ungenza into errong mina ngiyakuthanda isitha sami ngiyasithanda futhi ngakho ngithi bonke abantu abasuke bengonile ngiyabaxolela ngoba lento yamphakathi inengilozi inokukholwa asinakeni umsamo ngenza kwethu uyangithola empangeni endaweni yasemeva mhlophe uphinde futhi ungithole kumakhala ekhukhwini bese ena ungithola futhi kwezokuxhumana DR 3 second page bese futhi uphinde ungithole ekhaya la ngihlala khona ekhaya ngihlala esitulweni kodwa la ngakhele khona kusemeva mhlophe